Mina ngafica bekhuluma izindaba kungezona. Ngicalale ngoma ngiyalisaba ngoba ngidla kaningi. Mina ngafica bekhuluma izindaba kungezona. Ngicalale ngoma ngiyalisaba ngoba ngidla Afohlile amankonyane. Sekuyophela Mina ngafica bekhuluma izindaba kungezona. Ngicalale ngoma ngiyalisaba ngoba ngidla Ngababona bekhuluma. Babonile. Zweli. Bekhuluma abantu phela indaba. Bayiqale ngozini lento zathi emabheshini khona. Namanje sekushintsha kakhulu. Umfula ngangithi ushile. Sowabonya ngengoma, Izinene sowashaya ngengoma. Sekumuphi umfula bokhulu? Ngaphi ngonyamani? Bafana bathi bengashaya thina ngengoma wemalubula mfoka baba bangobani, bangobani, bangobani na, bangobani laba bathi bengashaya thina ngengoma, sobashaya ngengoma, sobashaya, sobashaya, sobashaya ngengoma, sobashaya ngengoma, sobashaya, sobashaya, sobashaya ngengoma, sobashaya ngengoma, sobashaya. Wasikhonzela kubo, wasikhonzela kubo, sobashaya ngengoma, sobashaya ngengoma. Awulamakanyana ziswanyana ngiyawazi mfana Kunjalo Ngingawakhuluma mina ntangamba lofuthi bami Ngiyowaphinda mina noma sengihamba ngedwa lokuza Uma sengifikile mfana, ah, ngisuke sengifikile. Awulamakanyana ziswanyana ngawami mfana Kunjalo Ngingawakhuluma mfana mfana nganothando lemvelo Alongikhumbuza ngiyohamba ngalo ngalo ngaphandle. Hawu masengifikile mfana Noma ngabe bayafika ngesapho ave Awungeke befike wakithi umediselo Uma sengifikile mfana, uma sengifikile, awunoma ngabe bayafika besathe Awungeke bawufike wakithi umediselo Uma sengifikile, uma sengifikile, awunoma ngabe bayafika besaba noma kunjalo Angeke bafike wakithi umedisela ubambe. Namhlanje awuthathe amavula mfowethu, awuthathe ngane kwethu, khuluma sontazi. Awukhuphuka, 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 awukhuphuka. Ngifuna ukuza ugenqeza wedwa. Shaya. Awunoma ngabe bayafika sibesabisaliwa. Bangeke bafike wakithi umefisela. Bayobaleka insizwa asefikile saliwa. Njalo nje madoda. Eqhubeka ngikwenze, wangithwesa ijoka ngimncane, ngithi hamba kuhlupheka. Eqhubeka ngikwenze, wangithwesa ijoka ngimncane, ngithi hamba kuhlupheka. Kuhlupheka ngikwenze, ngathwala ijoka ngimncane, hamba kuhlupheka. Ngasho abazali semncane, waphoqa ukuthi ngiyeke isikole, samumisa umuzi kababa. Ngasho abazali semncane, waphoqa ukuthi ngiyosebenza, samumisa umuzi kababa. Kuhlupheka ngikwenze, wangithwesa ijoka ngimncane, ngithi hamba kuhlupheka. Othina sithwele kanzima, ungasibona sihlale sihleke, thina sithwele kanzima. Othina sithwele kanzima, ungasibona sihlale sihleke, thina sithwele kanzima. Othina sithwele kanzima, ungasibona sihlale sihleke, thina sithwele kanzima. Othina sithwele kanzima, thina sithwele kanzima. Kunjalo wena. Sisho kanjalo kuthi ubhobha kuthusha lento mnumzane ngothando nje kwaze kuyithelo. Yilo njalo ihlubuka lenkuzi emhlophe elahluka kwenza ngokuba sekuphephile basala bekhalo. Buka namhlanje basatendema ziphihli inyembezi. Ngoba msasana nazi ingoma koma sibazi. Shi he. Phinde yangibuka wahlaba madoda ngihlaba nothubhobho thuseleni. Ha! Athi thimbu usikile ibizazi manje ngamangozolo indoda elisho abafazi bayilishumi bafuyile abenze lutho bayiziqini. Ubona zangigcina ngokuhlala endleleni kwamaqede kudla ngingaboni ukuthi kudla kuphi umchamo uyathanda ukubopha uyasinda mabopha umthwalo ngaphe kwawo. Umthwalo bephasela emzini impula beqaqa belangazelele befuna ukubona ukuthi khonani. Dlala bayithamela njengelanga lasebusika bashisa bahangule bashiya nendoda zemkhuhlane. Senguye uthubhobho thusheleni insebenzo makhahlela ingubo inhlambi yelanga intombi esimama. Ingidu mashaya indiva mawuyivula ngesikhenga singase sakhona abalidenu nebhadi ngokuvele phathele indawo neshobola ngongena enguzini. Zinjobo sebheshini eholu senkobe nomqhele usekadini. Ayi bafana bakithi ngeke nize nilunge. Ayikho ingqondo ekhanda kini angisho ukuthi aninangqondo. Kusho mina bafana bakithi umshosho uvela ngamze kamajoka ngakaboshela zingubo zehla kwedolo baqwa izimajoko nigodla amaphi nje kanti babotolo. Umshelo ntombi iqala imkala semqondo emqabula iqabula ifindeni bagqoke bagqoke lahle imkhofu zeqaqwa taqaqwa fenda qolekelo nje ngeqaqa wehlule kwaqhubuka amaqembu aqala nayiqala ngegama lami laphithika iqanda qhaphaza umntwana kagqimela liqalaza iqaqa zalibamba nqe umqhelelo oqala zamaqele. Hayi bafana ukuthi akelihleke mani. Ha! Ayisayiphusha le ngoma thubhobho kwajabula insizwa mfowethu. Kwajabula usokothi ukudla beyivimbe nhloko omuze emambatheni. Mfoka Khumalo. Ha! Kwajabula umjikelo wenhloko mfoka Shandu phansi emthunzini. Waphinde wagiya. Gumede phansi oyemini. Ahlala wanikina ikhanda usinene mfoka Qhakaza phansi kwamambulo. Msizi mfoka Hadebe phansi emzimkhulu. Umanyathelo mfoka Khumalo Mntungwa. Wajabula uTLB mfoka Mntambe empangeni. Jikile inqalakatha yathi inkohlowane lubamba ukhalakane nugavini lodliwa izinkinga yebya pheseni useduze kwesidilisela. Kanti inkomo ziyathandwa ziyavuswa mayibhabhalele ibhaka idake isidadada amanzi achitheke endlini. Ayizigila lemkhuba nje bafana bakithi hleli wayana ethi asithutho ziphethe ikaba endala madoda uthuthani mfokahloko. Sengizema abana abantu inkomo zamabele ziyaphekwa zathululeka lamula ukuvutha kwenyamazane. Isikhukhukazi sibatsheletshele sacamisela amaqanda elishumi aphenduka akhala ngencindezelo kanti wona nengoma engenasipiliyoni. Ha hayi bo. Kathani uyithinta kanjani inkosini uma uyithinta ibizo? Awusuka nini madoda kanti ikhona nekaba endala madoda uphathaphatha kulaphana kwi-keyboard. Ukhona noCelimusa umfokaZuma madoda. Nami ungacasha weCelimusa mfokaZuma kwesigidi kuyezwakala ushawo. Ayibambe phusha umasikana madoda le ngoma esiginqini. Ayithona abafana bakithi nacula ingoma zothando ningibona uthando libheda kangaka. Seyinjalo nje si -2 hey. Ha! Safikile. Baba, thina sithwele kanzima. Sashiwa ngobaba, thina sithwele kanzima. Sashiwa ngobaba, thina sithwele kanzima. Sashiwa ngobaba, thina sithwele kanzima. Sashiwa ngobaba. Ngangitshela unohlala ngimncane. Laba babexhaphaza ubaba wami. Ngangitshela unohlala ngimncane. Laba babexhaphaza ubaba wami. Ngangitshela unohlala ngimncane. Laba babexhaphaza ikhehla lami. Sengikhulile, sengikhulile manje. Waqala lesitha kaliboli singajizana. Sengikhulile, sengikhulile manje. Waqala lesitha kaliboli singajizana. Wesitha sikababa sengikhulile, sengiyindoda. Awuphinde lawo mazwi wawasho ubaba wami. Wesitha sikababa sengikhulile, sengiyindoda manje. Awuphinde lawo mazwi wawasho ubaba wami. Wesitha sikababa sengikhulile, sengiyindoda. Awuphinde lawo mazwi wawasho ubaba wami. Wesitha sikababa sengikhulile, sengiyindoda manje. Awuphinde lawo mazwi wawasho ubaba wami. Wesitha sikababa sengikhulile, sengiyindoda. Awuphinde lawo mazwi wawasho ubaba wami. Wesitha sikababa sengikhulile, sengiyindoda manje. Awuphinde lawo mazwi wawasho ubaba wami. Dudu wentombesha wensizwa yamanje baba. Ongedwa ongasekho ngathatha ngathatha ngathi maphulo bhibha ngishaya ngiyabhatsela futhi ngiyona. Eh bagqithile lapha jayiwele bese baba wamthulu. Wona majenjani masasha aladela lezi ngoqoma mamiliyoni. Wangibuka wanquma ubona inkomishi efile. Ngithe ngifuna amashumi mfana hayi osheleni. Tuk ta tuk ta. Utuku daka amadaka sebaba liqoqo sibombu sibake sibombu sidebelele. Ufa kuyafana omunye ujola nakho omunye kushibhile sendalile ebhatha wena. Impilile fosholo ziphiwa kuyiphiwa mntamami. Uyosincane kuleze kwathi siyobos kade kwenzekani. Yaqhuma igolikhanya bashisa obhadazini. Thanda ngibathide mfana ingqondo. Ihi. Heat before heat, after heat, automatic teller machine woza ukuthi yakithi zonke isibani. Dlala mfoka Cate, icoco wadlala mfoka Mqondo yacasuka ngoba wacosela insizwa sesikhotha. Yebo. Ugqigqe phezile 3 cm ngenhla kwedolo yitshintshe lawo la umfethe mdawini ngenxa yokungaziphathi kahle kwayo. Matshintsha namhlanje asibukisa amadlala. Kwasa majongosi nabathi yavuma ziyani inkule ilethwe esihlo. Yini mfoka Mthuli bashaye mfana. Abahlabesiwele mfana bese sibheke khona ebhamsheni. Asap. Shados. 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 Yasebukhosini. Ukhona mhlaza ushaya lengakini wawubuke azange ngubone. Wawukhona mhlaza ushaya lengakini wawubuke azange ngubone. Wawukhona mhlaza ushaya lengakini wawubuke azange ngubone. Wokhuluma angangikwenza njengoba ukhuluma nje bathi ufuze unyoka wekhuluma kakhulu. Ukhona mhlaza ushaya lengakini wawubuke wakalela mfana washona. Ukhona mhlaza ushaya lengakini wawubuke wakalela mfana washona. Ukhona mhlaza ushaya lengakini wawubuke wakalela mfana washona. Ukukhuluma kakhulu kuyehlula, kuyehlula amaphoyisa athi sikhuluma phambili. Safika lezo nsuku, safika lezo sikhathi abakade besilindile abantu bathi kodwa Somkhathi ubuya yini mfana. Qo! Ngitshela uSomkhathi okade zababhengwe ingoma zavungama insizwa ney'ntombi zangakubo zathi bacindezele mfana yakubheka vele sekuvulile. Unogwaja wentaba abadide ngesiporo sengoma namanje ngisabadide njengoba bona bedidizela nje. Khuphuka mfana kathuthuka ntombi. Hayi! Tshela nje anginqeni lutho, ngikhuluke kakhulu, ngihleli phezulu lapha e-GMT. Uloku ekhuphukile nje umude mude lapha ngebhesi. Uloku echofile nje usizo kwagumede lapha endlini. Isona ngithi isitulo siphethe njengamanje. Wazodwa Motor. Usho mina inkunzi yaseBergville abaphethe bonke omasikanjana baseBergville bafana uzange uzothandaza lapha kini. Wazonda futhi mawuthanda. Mfana oshaya ingoma yerobhoti maqede ezwe lonke izwe phecelezi isinga lo. Angithi uyezwa nje nengiyiphefoma bonke abantu bayayicula. Mfana kumele yonke iBergville lapha komaskandi ngengeza. Into egezelayo nje ibehlile mesingakhulumi indaba zayo. Ngithi mani bafana bami engishaya nabo le ngoma. Nqaphosi, umfoka Mntango, uShaka, umfoka Zwane, SMS, umfoka Masibuko, uSiyari, umfoka Hlongwane, bese ngiyivala ngamalungeshe. Mfana kaZwane futhi. Insizwa ehlezi ithi noma kunzima noma kunjani mfana kithi thina sokuphilela ngeqiniso. Sohlezi khona la ukhona. Bese ngibala insizwa endala ehlezi ngeseka njalo. Khuphuka Mlamo mfoka Nene. Khuphuka Mthoko mfoka Ndaba. Wendidala umsukenza isilimo na khuphuka lapho. Uthini uThemba umfoka Hlapho. Zonke lezi nsizwa hlezi zisho ngazela zithi mfana ubaphethe eBergville sebengazonda nje bebezonda ngoba. Vele onhliziyo laba. Mina ngihlule ehlula amabhele. Ngisho ngoba bazama ukuyivimba phansi le rudeli kwathiwa bafana nengena lo mfana ningamjabuleli neze. Ngizwe ngomfo kaHlongwane sengifonela ethi kodwa somkhathi uyanoya mfana. Phela sasitsheliwe thina kwathiwa singanyakaza kancane nawungena esiteji ngathi kwasengijabule nje. Ngase ngithi mina ukaNkulunkulu angikaze ngimbone ngithini. Bahlezi bekhuluma ngami emafonini bathi bazama ukungivalela phansi bazama ukungicindezela. Ileke iputuke ngapha le nto. Bathi bayivala ngaphi iphume ngapha. Bathi bayivala ngaphi iphume ngapha. Bakhanda ama-group ko-WhatsApp. Kuthiwa kodwa sesokwenze njani mfana nangu lo mfana eqale egqilaza bo. Sewuye umfana wesihlobo samabhinca lona manje. Ngibuyile futhi nakulo nyaka. Akazondo ozondayo ngisaphinda futhi ngithi yimi insizwa yangakithi eBhemvini. Umshubo. Nkulunkulu ngempela emhlabeni wangempela emhlabeni wangempela emhlabeni Nkulunkulu ngempela emhlabeni wangempela emhlabeni wangempela emhlabeni lapho bambe khona bambisisa ngempela ungadedeli wangempela emhlabeni wangempela emhlabeni lapho bambe khona bambisisa ngempela ungadedeli wangempela emhlabeni wangempela emhlabeni thina sibamba kulikhoni noma kunzima sidedele ngoba sizinsizwa ngoba sizinsizwa savuma sibamba kulikhoni noma kunzima sidedele ngoba sizinsizwa ngoba sizinsizwa savuma thina. Sibamba kulikhoni noma kunzima sidedele ngoba sizinsizwa ngoba sizinsizwa savuma thina sibamba kulikhoni noma kunzima sidedele ngoba sizinsizwa ngoba sizinsizwa savuma sibamba kulikhoni noma kunzima sidedele ngoba sizinsizwa ngoba sizinsizwa savuma thina sibamba kulikhuni noma kunzima sidedele ngoba sizinsizwa ngoba sizinsizwa savuma sibamba kulikhuni noma kunzima sidedele oh noma kulikhuni savuma. Khuluma nazo phela amacumbisonga njengeqhude emathina sakudinga isikhokazini khona phezulu kona ngoma la ngibuya khona umfule ngiphuza ngiphuza ekhaya impela egcekeni. Hhayi bafana bakithi mina ngibuya lapha kona ngoma kwelaSosuthu. Awusuka leni madoda ezweni labatwana. Hhayi asibambe nje sizinsizwa, sibambe nje kanje sizinsizwa. Ehhe angithi savuka ikhipha kanje mfana wami. Sibamba kulikhoni noma kunzima sidedele ngoba sizinsizwa. Asifuni noma kunzima sidedele, ngoba sizinsizwa, ngoba sizinsizwa savuma. Sibamba kulikhuni noma kunzima sidedele, ngoba sizinsizwa, ngoba sizinsizwa. Inhliziyo yakhe imanxeba ngenxa yomona umoya. Lo mona wakho uyayivala izinto, uyayivala izinto. Ngithi akekho umuntu othakatha wena, yazi akekho umuntu obulala wena. Inhliziyo yakhe imanxeba ngenxa yomona umoya. Lo mona wakho uyayivala izinto, uyayivala izinto. Ngithi akekho umuntu othakatha wena, akekho umuntu obulala wena. Inhliziyo yakhe imanxeba ngenxa yomona umoya. Bongela omunye umuntu, bongela omunye umuntu, maye phumelele omunye umuntu, mbongela omunye umuntu, bongela omunye umuntu, maye phumelele omunye umuntu, maye phumelele omunye umuntu, ifisela omunye umuntu into, ifisela omunye umuntu, maye zama omunye umuntu, mkhuthaza omunye umuntu, mkhuthaze. Ngixabene nensizwa, ngixabene nabafana, abafana bayazi impi yensizwa, balokho belingisiwe. Ngixabene nensizwa, kanti ngixabene nabafana, abafana bayazi impi yensizwa, balokho belingisiwe. Shwele ngithi ngixabene nensizwa, kanti ngixabene namakhwenkwe, labafana bayazi impi yensizwa, balokho belingisiwe. Ngifuna ukwazi babeqhathwaphi laba, balokho belingisiwe. Imfana yakusina, dedele engqondweni imfana yakusina. Izokwazi baqhathwaphi laba, bahlale belingisiwe. Imfana yokusinda imawuze, isengqondweni yesina. Nangifuna insizwa, insizwa ihamba umgangala. Hhayi abafana, abafana bebhama, hhayi akusiwo amasosha lawa. Uyanza, mfana uyanza, wemfana ufuna ngife, ngeke ngibulawe nangesipha. Uyanza, wemfana ufuna ngife, ngeke mina ngibulawe sipha. Uyanza, wemfana ufuna ngife, ngeke mina ngibulawe sipha. Zasha, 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 Zasha. Manje yimi mfana isikole seyintombi isikole seyisizwe mfana isikole ngentaba phinda besikole futhi nangephimba abafana bakithi. Buya phansi athi mkhulu ngempela ke manje ngiyangena manje ngena ngonyaka ngakithi awuze nje awuze nje awuze nje. Ithe cofa cofa thuthani mfoka Ndlovu lapha etafuleni indlela kanjalo inkosi thina ngiyayizwa mana ukhuphuka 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 ukhuphuke. Hey kanjeni banjwe yimi bafana bakithi kanti ubheskit ucela umusa umntakaZuma ngiyiphathe keyboard uJJ umfoka Mbuthuma. Noma thini umfana kaNxumalo. Hawu bafana bakithi ngayihlaba kanje le ngoma. Akhumbula unogoja kagesi abathe bawubaba waphumula. Usimba mgodi maqede singawulala ukhuzana umfoka Mpongose ngiyabonga ndoda endala ngiyabonga. Ngiyabonga ngokuthatha umsebenzi omuhle kangaka. Upheke ndoda yamadoda ngiyabonga. Sebeyokhuluma nje onhliziyo mbi. Asiye. Yebayakhuluma laba, sebayakhuluma amnandaba nazo indaba. Phela nginjengafikona sebelungithina la. Yebayakhuluma laba, yebayakhuluma amnandaba nazo indaba. Phela nginjengafikona sebelungithina la. Yebayakhuluma laba, yebayakhuluma amnandaba nazo indaba. Phela nginjengafikona sebelungithina la. Yebayakhuluma laba, sebayakhuluma amnandaba nazo indaba. Phela nginjengafikona. Zindaba zoshwala zingifake ekulumeni, zindaba zoshwala zingifake emalingeni, lezi ndaba zotshwala zingifake emalingeni, lezi ndaba zotshwala zingifake ekulumeni. Ngamishela umfazi kamakhelwane, ngamishela umfazi kamakhelwane wami, ngangidakiwe mina, ngangiphuzile mina, ngangimahasoni mina, ongixolela makhelwane. Angizenzi nami, ngidlala utshwala, akusimina lona, into zabantu, akusimina lona, into zabantu. Ongixolela makhelwane, ngangiphuzile mina, ongixolela makhelwane, ngangidakiwe mina, yebo ngiyazi akeshela umfazi womama. Yebo ngiyazi akeshela umfazi womuzi, ongixolela makhelwane, ongixolela makhelwane, ongixolela makhelwane, ngangidakiwe mina, ongixolela makhelwane, ngangiphuzile mina. Nginenazi yomtshaleni, nginenazi yomtshaleni, anemtshaleni, nginenazi. Ukuthi umfazi womuntu, ukuthi umfazi womuntu, ukuthi umfazi womuntu, ukuthi umfazi womuntu uyabulawisa. Nginenazi yomtshaleni, anemtshaleni, nginenazi yomtshaleni, anemtshaleni, nginenazi. Ukuthi umfazi womuntu, ukuthi umfazi womuntu, ukuthi umfazi womuntu, ukuthi umfazi womuntu uyabulawisa. Nginenazi yomtshaleni, anemtshaleni, nginenazi yomtshaleni, Ngiyalengwa noma kwenzenjani, yile ngibona ngamehlo. Ngiyalengwa noma kwenzenjani, yile ngibona ngamehlo. Ngiyalengwa noma kwenzenjani, yile ngibona ngamehlo. Yile ngibona ngamehlo ami, yile ngibona ngamehlo. Yile ngibona ngamehlo ami, yile ngibona ngamehlo. Yela isikhathi somlami, ngomathi izinto zefana. Yela ishothi lomlami, ngomathi izinto zefana. Isikhindi esincane somlami lesi, ngomathi izinto zefana. Umngami ubefike kanjani la? Ngicela ungitshele iqiniso. Umngami ubefike kanjani kuwe? Ngicela ungitshele iqiniso. Uma ungangitsheli kuyophela umngani, futhi kuyochitheka igazi. Uma ungangitsheli kuyophela umngani, futhi kuyochitheka igazi. Ngiyalengwa noma kwenzenjani, inkosi impela mina ngizolala. Phansi kwantabilenge kukhona amadoda amathathu ayayijamunda lezo ndaba komfana kaPhephelibonga. Phansi kwantabilenge kukhona amadoda amathathu ayayijamunda lezo ndaba komfana kaPhephelibonga. Seyifikile lakimi, seyifikile lakimi lezo ndaba, seyifikile lakimi, seyifikile lakimi lezo ndaba. Athi khona yedwa ongapha mina, bathi khona yedwa ongapha mina, kuthiwa khona yedwa ongapha mina. Phansi kwantabilenge kukhona amadoda amathathu ayayijamunda lezo ndaba bomfana kaPhephelibonga. Yeyi wanya wanya wethu ngingakafiki, wanya we, wanya we. Yeyi wanya wanya wethu ngingakafiki, wanya we, wanya we, engaka. Yeyi wanya wanya wethu waningqwabe ngaka, wanya we, wanya we. Wanya we, wanya we. Wetabile ngesazana lamaqanda amathathu kwathi sukomela amaqanda yini. Uqhumqhumo ibamba ezaqhubakaba zimshayanga zesabukungcolisa umntakakhumalo owo. Yimi nguJesu wacwezi lona thwala izono zenu zecishe nje nawe ngomunye wofakazi. Ngithi kukuba webebelibomba inamazinyo lezinto sengawakhipha sezakho kodwa ilele phansi shem. Wethu na. Hey wanya wethu ngingakafiki. Wanya we. Hey wanya wethu ngingakafiki. Wanya we. Yona nzinzondo namhla uzondwa thina. Yeah. Yona nzinzondo namhla uzondwa thina. Yeah. Yona nzinzondo namhla uzondwa thina. Yeah. Uye wasukukhuluma Axabana nomnganami Yazi ungizondelani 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 Uye wasukukhuluma Axabana nomnganami La ngisebenza khona ngiphakathi kokufa nokuphila Alobo nje mangibuya ngisaphila We mama nomakoti wami nabantwana La ngisebenza khona khona umoya kukhona umoya Alobo nje mangibuya ngisaphila We mama nomakoti wami nabantwana La ngisebenza khona ngigada imali ikhadi imali. Anobonga nje mangibuya ngisaphila. Uye mama umakoti wami nabana la ngisebenza khona khona ukufa, kukhona ukufa. Anobonga nje mangibuya ngisaphila. Uye mama nomakoti wami nabana la ngisebenza khona khona impilo, kukhona impilo. Anobonga nje mangibuya ngisaphila. Uye mama la ngisebenza khona khona ukufa, kukhona ukufa. Anobonga nje mangibuya ngisaphila. Uye mama. Ikati mali, Siyofela empini dubula amabhunu. Singamasosha thina siyofela empini dubula amabhunu. Singamasosha thina siyofela empini dubula amabhunu. Uyolwangane, wemfana ngenasibhamu maqhamuke empini. Uyolwangane, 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 wemfana ngenasibhamu maqhamuke empini. Uyolwangane, thina sisihlobo sakwaZulu webafana ngeke nilunge lapha kithi. Thina sisihlobo sakwaZulu webafana ngeke nilunge lapha kithi. Njengoba uthemba imkhonto uyalwa kanjani nabantu bephethe ibhamu? Yeah, uyalwa ngani? Yeah, ngabe uyalwa ngani na? Wemfana ongenasibhamu maqhamuka empini. Uyalwa ngani? Yeah, ngabe uyalwa ngani na? Wemfana ongenasibhamu maqhamuka empini. Singamasosha thina siyofela empini dubula amabhunu. Singamasosha thina siyofela empini dubula amabhunu. Uyolwangane, uyolwangane, wemfana ongenasibhamu maqhamuke empini. Uyolwangane, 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 wemfana ongenasibhamu maqhamuke empini. Uyolwangane, thina sisihlobo sakwaZulu webafana ngeke nilunge lapha kithi. Thina sisihlobo sakwaZulu webafana ngeke nilunge lapha kithi. Thina sisihlobo sakwaZulu webafana ngeke nilunge lapha kithi. Yeah, uyalwangani? Yeah, ngabe uyalwangani na? Wemfana ongenasibhamu maqhamuka empini. Uyalwangani? Yeah, ngabe uyalwangani na? Wemfana ongenasibhamu maqhamuka empini. Siyamsilila sibamba iqhina wemfana. Usempilila sibamba iqhina wemfana. Usempilila sibamba iqhina wemfana. Kuyaliwa le, oh kuyaliwa le, sisempilila na wemfana. Oh kuyaliwa le, sekuyaliwa le, usempilila na wemfana. Usempilila sibamba iqhina wemfana. Usempilila sibamba iqhina wemfana. Usempilila sibamba iqhina wemfana. Oh kuyaliwa le, oh sekuyaliwa le, oh usempilila na wemfana. Oh kuyaliwa le, sakuyaliwa le, oh usempilila na wemfana. Basuzimpimfano soyimelana, basuzimpimfano soyimelana. Mfana uzoyimelana Into yakho wena thanda ukulwa Wasusa impi mfana uzoyimelana Into yakho wena thanda ukulwa Yeah, wasusa impi mfana uzoyimelana Into yakho wena thanda ukulwa Waqala impi mfana uzoyimelana Into yakho wena thanda ukulwa Yempocelayo uzoyimelana Wazuziphi uzoyimelana Impinge yakho wena thanda ukulwa Yempocelayo uzoyimelana Impinge yakho wena thanda ukulwa Wababuza abanye sabehlula wena Wababuza abanye sabehlula Wababuza abanye sabehlula wemfana Wababuza abanye sabehlula Wazuziphi uzoyimelana Impinge yakho wena thanda ukulwa Wazuziphi mfana uzoyimelana Impinge yakho wena thanda ukulwa Wababuza abanye sabehlula wena Impinge yakho wena thanda ukulwa Wababuza abanye sabehlula Impinge yakho wena thanda ukulwa Wababuza abanye sabehlula wena Impinge yakho wena thanda ukulwa Wababuza Inhlonipho mahala nenkani mahala umuntu uthola kufunayo Inhlonipho mahala nenkani mahala umuntu uthola kufunayo Inhlonipho mahala kimi nenkani mahala umuntu uthola kufunayo Inhlonipho mahala nenkani mahala umuntu uthola kufunayo Inhlonipho mahala nenkani mahala umuntu uthola kufunayo Inhlonipho mahala nenkani mahala umuntu uthola kufunayo Mfana ngikuceleka bese uthola inhlonipho khohlwa uma ufuna ingane Mfana ngikuceleka bese uthola inhlonipho ngikuceleka uma ufuna ingane Ngikuceleka bese uthola inhlonipho uma ufuna ingane Awu ngikuceleka bese uthola inhlonipho ngikubonela uma ufuna ingane Yelele Mfana sophelele enkaneni Iyona ocelile Mfana ufuna ingane Mfana sophelele enkaneni Ngoba iyona ocelile Wena ufuna ingane. Siyophelela enkanini, siyophelela enkanini. Angithi wena ufuna inkani. Mfana siyophelela enkanini, iyona ocelile. Mfana ufuna inkani, mfana siyophelela enkanini, ngoba iyona ocelile. Wena ufuna inkani, awu siyophelela enkanini, siyophelela enkanini. Angithi wena ufuna inkani. Umbekwe nkosi akalibuzi ncede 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 zemva kombalo nqalo ngenangoma inhliziyo enifuna inselelo nithele enkuzini lento yenu mangibhadale. Umbekwe nkosi akalibuzi ncede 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 zemva kombalo nqalo ngenangoma inhliziyo enifuna inselelo nithele enkuzini lento yenu mangibhadale. Umbekwe nkosi akalibuzi ncede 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 zemva kombalo nqalo ngenangoma nithi senifuna inselelo nithele enkuzini webafana maniphile. Umculo muni lona luculayo isitayela sini lesenidlalayo ninamanga ninamanga nikhohlisa abantu abangawazi umculo kamaskandi. Umculo muni lona ludlalayo isitayela sini lesenisiculayo ninamanga ninamanga nikhohlisa abantu abangawazi umculo kamaskandi. Umbekwe nkosi akalibuzi ncede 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 zemva womfana omncane ongenangoma nithi senifuna inselelo nithele enkuzini webafana mangiphike nami. Yemi ngwele wensizwa wensizwa yemi ngwele nongoma nongoma yemi ngwele wensizwa wensizwa yemi ngwele nongoma nongoma yemi ngwele wensizwa wensizwa yami ingoma noyivuma noyivuma. Awuvume ntanga zamashinga siza ukufela ngaphakathi yona iplasi lami siyakwazi. Okonye ubhobhe kamla ngaqoqoza amadala amawugodala ongasendeli ngisho intela. Inkunzi emalunde futhi abevaliwe malala benduka yinto leligotha emhlane umdlaliso ntombi ethile nto nyenye zonke isho. Isithunywa. Mvokolo umadla emthwaleni nomafuzo fukuzela abafowazana ngokuthukuthela. Umenta uthungela kuntela ukuba uyathunyelwa ngabazike egugule emseleni wamabheca aseyivandeni. Ukandakanda umakhethekhekhe lumivande ey'nyathi zavuna amabheca zavuna amathanga zavuna amakabe zathi azasuku zize zizaqeda ukulungula amasesuthi nemisebenzi yayo. Inkudla kudlala kudla amacala kwela kube mbathe amathuthi yazona indoda emnyama angaphesheya kwemfula zajabula intombi zezizwe wadla mtethu kanti kangakasuki. Lokwaja kagesi into engapheli moya. Umbuso nyamazane siyehlula amaphilisi. Ushikile kwentombi emnyama yalenga yinashilaba njengethunzi uzokuba namhlanje ngikoye ngazange ifunani nje. Ayishaya ingoma sajabula insizwa ngisho ngoba ujabula umsizi umashiya intombi umfowamnculu. Bathi isithutha senkuzi umathande ntanyeni bhatata lo sigigqo lasemaduze. Kodwa mina ngithi xoxele yena kafishane singabuye sithi nje isitenda sikazwelonke. Size 28 uqobo lwakhe. Ifakazwe into ibhaliwe usicela umfokambatha phansi kwacethe esigabeni wathi yethu njalo leyo ngoma. Ithi gijima kanjalo nje wemahosha oshisa amadoda ngemali encane ufike udlule ngakubo bathengele amabhiya amabili batshele bephuze behlise udendele yashisa ilanga kwamhlaba. Wayesehle kancane uthwala umfoba kodwa ayikhona ngakhala nje ngokukhala kwabe kodwa kayilimezele umuntu ngento yakhe wayisenza. Uthi umatshotshombo umntakamdlalosa ngithi giya kanjalo nje wemntakabhuti ithi insizwa sigade ukuthi ikwasha ibese sikhuzishe. Wayifakaza usiphamandla umfowazungu wathi naye sigade ukuthi ikwasha bese sikhuzishe. Wayesegiya kancane nje umashuphula umfowamnyandi wathi iphiwo ngephiwo mfokanjani dlala ingoma thina soyivuma thina esingenamona ubheke nje tata kade. Uphila kabuhlungu umuntu onomona. Wayesehle kancane ulinde okuhle ulembe umfana kabuthele iziphathi esikhumbeni wathi lethu njalo leyo nqaba. Wajabula umadoda athile umfowandebele umshumbi ashelela isimoshomosho isigebengu sasegoli phansi enquhle enzala abantu wathi. Shaya ingoma mfokanjani thina sayivuma kuyosala bona laba banenhliziyo egobile njengesike. Wayesehle kancane usagiya somthakathi ubhaza vula inkosi yamadimoni ucrashe intombi zolova ntombi zakulendawo myekele umfana ngoba usethe. Ubhekile lo mfo kababa la ngimthatha khona ngithatha phansi olunde emahlabathini. Wayenza indaba zonda bamzonda wabutheleza inkosi yamalevels ngempela wena ngoba. Ufike wayithatha inhlanzi behlala ngayo abafana behlatshwa iphosa phansi ezibeni wathi ayothola impilo nayo ifane nezinye. Sibanzi isiba sicwebile izibi inkinga nje mkhuda neyingwenya. Izinto engenandaba nomunye umuntu izinto ezazi ukuthi impilo ifanele zona omunye umuntu ufanele ukufa. Buphi ubuntu kanti bahlali noma nakhuliswa ngomona. Utshelwa yini ikude limaqoloqolo ingqalabane eqasabula amaqolo eqolo qeda qele emaqeleni ngikhuluma nawe nje basakhakhazela okhoyilahle baqalekile angithi ababhekile. Ngithi sisalinga le ncane phambi kwami olokhu njani imlibe esafinyayo leyo kwafishana ngobuye ngifanise nezulu lasebusika nje nongalibona ihlomo uzwethemba ukuza nezulu ey'nkulu kanti lutho. Kuphi khona? Ziyahlangana ziyehlukana izinto ngizwile ngadlebe ngithwase bexabene ogaba bezokela mina vele imvamiseke kube njalo ney'mpethu ziyahlangana zithi isidumbu angabe siphela yikanazo. Ye uyabona impela umfana olandela mina ngemkhonto evuza igazi. Ngelinye ilanga yokubona kwabhadisa umsuthu ingubo ilanga ngibalele nomhlungu baba. Hayi bafana bakithi nokhuza ungazi ngoba ningithatha kancane. Ningibukela phansi njengey'ntambo zesicathulo. Ningikhancane njengoboya umakhala. Ningikala ngamehlo njengamazi okubeka iphalishi. Niyangidla nangishiyelana ngezindlela wezalukwazi. Njenophuza ungazi nini. Yeyi. Umfokanjani mina bafana bami ngeke ningenze lutho lutho noma kuthiwa senikhale emajozi. Ya kusho mina ngisho kini ngisho mahhala nje ke futhi. Angibhadele cash. Angikho-ke lapho ngilapha kwayani njengamanje. Njengojuthela umfokandlovu. Isikhukhukazi esimatholetole saqhamisela amaqanda ayishumi aphenduka amabuko amanye ekhale ngincindezelwa ndiwona wena ngengoma engenasikiliwe. Sandla senkawu umakonofeli nyawo makhenke makhenkele nosimba mgodi singawulazo sephatha zonke ubusika nehlobo. Simba mgodi singawulala. Ubhaskita uphusha ngekhethe elidala laxokozela nje ngobhoko qobo qobo. Abanye bathi abnormal kodwa mina ngithi baphusha emdlandla bemthwala kwatholakele. Mabili amasango khona lokuya nelokubuyela ekhaya unini kade bebakwazi ejokisini. Ukhiphothi nguphusha ngo-JJ umfokambutu. Ayiwuthi umzila. Ngiyakuzwa lapha emabhandini kabe amjikelele fana akho umalo phansi kwaseze esidakeni. Hhayi uthinta kamnandi iy'ntambo mani suka. Zingakho-ke bengikuphathele zona kulo nyaka nangokuzayo ngobeka indlebe wemlaleli uzothokoza. Awu, wamubi impala ukuba uyibona ngabe kade ngakushintsha ufeki. Yes, Yacishe yangilumi, Ocishe yangilumale Inyoka endala le Inyoka endala le Deleka tibalumale Inyoka endala le Yeah, inyoka endala le Deleka tibalumale Impicabadala yindaba kaMthilili lo mntana akazabangana madoda. Impicabadala yindaba kaMthilili lo mntana akazabangana madoda. Lomunye ukhomba omunye, lomunye ukhomba omunye akazabangana madoda. Lomunye ukhomba omunye, lomunye ukhomba omunye akazabangana madoda. Azibizwa ngani lento eliyenzayo ngoba beniphilela nalodwa nini. Azibizwa ngani lento eliyenzayo ngoba beniphilela nalodwa nini. Azibizwa ngani lento eliyenzayo ngoba beniphilela nalodwa nini. Impicabadala indaba kaMthilili lo mntana akazabangana madoda. Sawubona Mthilili, sawubona Mthilili, sawubona Mthilili, wangona ngani Mthilili, wangona ngani mntana, ngisho ngoba uMthilili, nomntana, uMthilili, sawubona Mthilili, sawubona mntana, wangona ngani Mthilili, wangona ngani Mthilili. Umthilili. Cabanga lamadoda sawubona Mthilini wabona ngani uMthilini wemthanana wabona ngani Mthilini umthanana isho ngoba uMthilini nomthanana uMthilini uyazi yena uMthilini uyazi yena umthanana uyazi yena uMthilini naye uyazi naye umthanana uqinisa bahlalela mama namanga wahlalela noqinisa uqinisa bahlalela mama namanga wahlalela noqinisa uyazi yena uMthilini ukuthi babangani. Sawubona Mthilini, sawubona Mthilini, wabona ngani uMthilini, wabona ngani mntanami, ngisho ngoba uMthilini noma ngaqosha impela mavukane ngiye ngaqosha ibiseqoshela mina noma ngaqosha impela mavukane ngiye ngaqosha ibiseqoshela mina noma ngaqoma impela mavukane ngiye ngaqoma ibiseqoshela mina noma ngaqoma kanjani we mavukane ngiye ngaqoma ibiseqoshela mina mina ngimshama nsuke ngicomela anginandaba nokucoma kwenu makwala mina ngimshama nsuke ngiqoshelana anginandaba nokuqosha kwenu makwala noma ngawini impela mangiqaphe imoto ngiye ngawini bese ngicomelana noma ngawini impela mangiqaphe imoto ngiye ngawini bese ngicomelana noma nganqoba kanjani mangiqaphe imoto ngiye ngawini bese ngicomelana mina ngimshaya nsuke ngicomelana anginandaba nokucoma kwenu makwala. Ngimshaya nsuke ngicomelana anginankinga nokucoma kwenu mina ngimshaya nsuke ngicomelana ngimshaya nsuke ngiqoshelana anginankinga nokuqosha kwenu mina ngimshaya nsuke ngiqoshelana uqatshwa nenkulu anginankinga nokuwina kwenu mina ngimshaya nsuke ngicomelana nenqaba uqatshwa nenkulu anginankinga nokuhlabana kwenu mina ngimshaya nsuke ngicomelana niyabaleka mangiqatshwa nenkulu anginankinga nokucoma kwenu mina ngimshaya nsuke ngicomelana ngiyatshintshana lezizo kanti sengilwa nosisi ngiyathi ngilwa lenzizo amengelwa osisi ngazelile amengelwa osisi ngabizela amantombazane usuhlalazelile yebo umdlalo woma ngabizela amantombazane Yamemeza intombi yonyanyasa kubengalilizela zonke zizongishela phesheya umntu bayizwile lo utshela mina wathi ngindamleze intombini ngindamleze mina seyisizini usehla amahlaba isilaza phinde ithathe sibiki kudlunqenqema umqolo wethwasa ulingane wesangoma kade ngasho uthatha itshepu uyikale kanti uzwa kunjani wena usayimina njalo wethu ngumalabhasathi ibalise ehembelani usifaka amathambo zidla izitha umhlamba igijima ngetiyela ngasho ngathi wothula wendoda sengifile izinhlamba zalawo madoda umankalasa shiyele udodo lefamoni umagijaza ibuku yobunamandla webhubesi ngobhunga intombi nomboko wakhe ngabemeza mina ngabemeza mina ngabemeza mina ngusibudla umajazela gcakaca zidubile gcakitshe lonebalekhaya umsila kamsikazi amathambo ezithi ingwe legwinya amabala ngongenabala maqeda sayigwinye imabala zibambe kwesethuba. Zakhela kwaseqola ngithi mshaya umkhombe emnyango manikinikana. Inqunqule ngalo zinde ngoba izonto bayikhombe eDubai yavuka emandaba bayikhombe emandaba yavuka eMelika. Aqede kwasase igexile inhliziyo zabafana abathanda indaba abahlalela indaba ko-TikTok. Kazi bathini omkeni? Umuntu omuhle mude kwabamthandayo, umuntu omubi mfishane kwabamzondayo. Undaba ziningi zehlula abayikhulumayo indaba ko-TikTok bancipha umsebenzi kwabesifazane wanda umsebenzi emadodeni. Salukazana esimabela izinsasa ekuqhelisa abantwana ngabomu. Uxakije lokhu usikande emzileni maqeda zawunda zuphi imsele inova. Uhlahla abasebula amaxolo ubusika nehlobo bathi sobuna kanti ababuzanga elangeni ukuthi ukuhlala amaxolo khona ukuqinisela amandla ukukhiqiza iy'tshele ey'hlobo abafana bakhokazi. Wawina ukuba kwathiwa ndondo zamala. Yahlukanisa unyaka yakokuba kwathiwa gwasa ndoda lashoni. Yahlela umcimbi kaMangema kwathiwa umcimbi unabanikazi bawo. Kwajatshulwa zayiphikisa kwabheda zayigqokisa kodwa siyobe sathini ngoba phela vele sekwaba senkiza libandla. Unogwaja lomhlophe ongenabalandawo ophile phakathi kwezinja maqede engamlumze sabamade amadlebe ebusuku kukhathana. Ngithi wafa mfana ekuseni wafa mfana emini wafa mfana ukushona kwelanga. Ngiphicaphicanga nodololozela ngamathalente ey'ngane ey'thandwayo. Unosungeza indonda azayithola. Ukuyimela kusehlula ukuya nokubuya ngithi konke sikuzuzayo sikuthola ngokwethekela shaya noma yini imbuzeni sizoyifakela thina amagama. Ikhululekile ngihlela esitulweni esijikayo ngidla umsila ngidla i-apula ngomese. Isenkantolo eBergville icala lomntu wanqaba nengane yoculo. Ithe mayibuza imantshi ukuthi ubani nalokhu umculelo ongafuni ukuyiculela. Yabe isithi indoda ethwesa icala yilo ongafuni ukucula ofuna ukuculela. Wafa mfana ekuseni wafa mfana emini wafa mfana ukushona kwenu. Zu-22 esangakwethu indoda esayishaya imini ilanga libuka singaxutshwe nagogo singaxutshwe namxhilikazi. Zu-23 esangakwethu ingoma ezashaya amamiliyoni singaxutshwe nagogo singaxutshwe namxhilikazi. Ngithi mibili iminyaka eyahlukanisa amandaba singaxutshwe nagogo singaxutshwe namxhilikazi. Wafa mfana wafa ekuseni wafa emini wafa ukushona kwelanga. Yimo nje nguganagana ongenamasondo onedela inguphe lokhu uduza izizwe ngengoma. Sagile simafindi siboshwa amafindi umhlahla wethu wasawujula uyanqamlela. Utshela mina njalo wethu ngonkulumo zimhlela entanyeni noma esethu. Uzabaza amadoda yehluleka ukuwina noma esebanjele. Undonde zasekhishini iswela abanikazi. Usitho somkami sifuze somkhwekazi. Siyaxoba shiya umzila. Usitho sengane sifuze sikanine siyaxoba shiya umzila. Umsingathole lo njengempisi emaqhele. Ngidla kwesekhehla ngidla kwesomnumzane bhande mtshelekwane shuqu umfazi emendweni. Untaba emagqume eswela umehlelo ngududu ziyahlala ematsheni ayihlala emazolweni isaba ukushelela ukuphuma kwelanga. Dabula umngcele ngesike. Dliwa imali yakho silima. Ngithi angihleli ngedwa njalo mngani wami ngihleli nothuthane umfokandlovu. Isilima esilima elihlakanipha qede sibonga ngogalazi ogcwele amathambo. Umfuthufuthu umfazi omabele manje oncele singane bengamafinyila. Kumbuza ithumba kugcwala ithungu unhlamba zimshaya kanti zimshaya ezandleni. Maqede ngandaba zalutho kumfokamzilo ongalandela. Ebathenjini ikhwama. Yimo athi nguqabula namehla izithupha obona izitha ngomnyama noma ebanjwe obude ubuthongo. Umlimi lovuna amahleza maqedwa hlekwa zihlakanipha. Ngithi qhubekani njalo maBlue Nation ibambe nomishisa abafana bakithi 22-1 isikhulu. Awu niyavala. Ngizama ukuzivalela. Hlangene nokhozi niyavala. Hey, ukuba bayazi ukuthi ezami ngavotela ngisho impukane ihlukanisa inyanga. 22-1 isikhulu. Ngithe ngisho ngiphelela kanjena-ke mngani wami kulo nyaka. Uzodideka-ke wena uma ngabe umhlaziye wrong mngani wami ngithi mina ngikhudla kanje. Simkanga. Hayibo! Enye yakhe ikhama. Ngithi bekezela wena bhoxo ngwane ukuzitshwa yimi uyaphuphisa. Wayeqamba amanga udumo luyamshalazela. Mina ngeke ngiphinde ngimnakelo sengizoncisha udumo lo. Wayekhohlisa waba udumo luyamshalazela. Ngithi bekezela mfana ngoba ukuzitshwa yimi uyayithatha ingqondo. Wayeqamba amanga udumo luyamshalazela. Mina ngeke ngiphinde ngimnake ngizoncintsha udumo lo. Wayekhohlisa abantu uyamshalazela. Bekezela mfana ngoba uzitshwa yimi uyaphuphisa. Wayekhohlisa abantu udumo luyamshalazela. Bekezela mfana ngoba uzitshwa yimi uyabhubhisa. Wayeqhamba mahawudu, mina ngeke ngiphinde ngimunake lo, ngizomncintsha uduma lo wayekhohlisa abantu. SK Putin inkunzi engenamelusi eqaba kwethandayo. Zela wena bhuntungane, uzitshwa yimi uyayithatha ingqondo. Wayeqamba amanga, uduma luyamshalazela, mina ngeke ngiphinde ngimunake, sengizomncintsha uduma lo. Simhlunge wasale ebhangazela okwentshakaza phakathi kwekhabe lesikhwebu nangu siqiniseka umfo kaMvelase benosiza umfo kaNdlovu inkosi yomaskandi bayikhipha amachophe ebheshu lamasoko umdada intumantumane umajiji wengane kwana bayixoxa emini libumbene ihora leshumi kayingenanga endlebeni ka-Oni Ndlovu wesaba ukumila iy'mpondo noMr Magic kavumanga ukudlisa indolo sephalishi esidlomangcono awethu asibongi lakalaka icilanga lishawe iqinisa le ndaba kubasiki bebunda inkamba beyibuza ingozi yakonyaka efana neyangonyaka odlule ibatakairechomaraifethu ayiphasi ingoma eParis kuyibushi nangu mapetsela umfowandlovu ushelela ngoshumi lwenkani uthi hawu swidodwa mthandeni kanti ingozi kayipholi siyehlula amayitokolo nangamafutha enhlathi silonda siyabhibha kunze nenxeba isize yazaca yasala ngekhanda njengesagila sephisi umkhiphi wenhliziyo undane emafusi maqeda ichoma emeveni ogagane umhlaba nezulu owubona umhobholo wekati ibona amasi nenyama umthwalo wentaba othe yehla wayehla ngesimilo samadoda nabafazi bathi sibongile funda ikhanda ngoba zonke iy'ntombi igundile mina ngithi yeyi asibongi laka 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 bathi ukuphupha kwalesi vele vele kuyobuzwa kuwe mthandeni hawu mthandeni kwethu mthandeni uzibe umuntu azacaza benje umbhikiswa iy'ndondo zamalahle zibe umlotha unojika ezantsi komuzi esemenyezwa ikhola lakawarisa nomocepe Foundation. Zonana, lalela, lalela, lalela. Kuba kwaphelela ezandleni zami, kwakuliwa ngesikhathi sezimpi. Kuba kwaphelela ezandleni zami, kwakuliwa ngesikhathi sezimpi. Kuba kwaphelela ezandleni kimi madoda, kuliwa ngesikhathi sezimpi. Bavele ngamthakazela ubaba wami, mina ngaze ngale. Ngavele ngamthakazela ubaba wami, mina ngaze ngale. Ye bathi guqa baba, mina ngizosala ngibaxosha. Ngathi guqa ndoda, ye mina ngizosala ngibahlula. Ngathi guqa baba, mina ngizosala ngibaxosha. Mina ngaze ngale, mina ngaze ngale. Lapha enhloko yami aduma udala uduma umkhonto nempi. Lapha enhloko yami aduma udala uduma isikhwama nempi. Lapha ekhanda lami aduma udala uduma isikhwama nempi. Lapha enhloko yami aduma udala uduma umkhonto nempi. Utshotshela amazinyo ochaza umabiyela inyuki nesibhela isimba msele ongenamkhawulo sekuyosale kwisha bona bongcobo namatekejisha bawathengele point awusuka madoda awuziyabeqa abafishane ziyabafica abantu awubathi isibawu matinyela ngoba siyaqosela utinyele ngephirisi kwabhala ngehlahla ugumeni umkemkeme abakemkem kwamnandi ukudla kwasemalawini sidlele ebhakwe ivali bantu baningi baseyindwendwe babheke kwamanqele emhitsheni junga ubheke ethabeni awukho umze ethabeni umshayi wendondo engasaqali zimbili ezamalahle kanxele nakhona zishaya indiva emdletsheni ifana nomzambiya wesimilo sasemlazi yadulisa ama-awards UEFA Champions League sosothuthuva eThekwini yayiwelokhuza ayithuki inkosi ingenaqala engabukuhlawula ngani ingadi abayifunde abayibhekise phansi fana kamashandu bakubabaza ububi nje kaze bayakwazi ukuthanda umuntu abe muhle isintwana esinamandla makwenyuko lunobangwa sifunda. Bana bambuthe othulini njengoshukela ongenoni mashikishiki bambuthe othulini njengoshukela esemnambithi bambuthe othulini njengoshukela emsinga bambuthe othulini njengoshukela esemtubatuba wakomayixosha bambuthe othulini njengoshukela nasemalmete bambuthe othulini njengoshukela esemaritzburg bambuthe othulini njengoshukela nasenquthu bambutha phansi njengoshukela nasenkandla bambutha phansi njengoshukela sheleshele mthetheleli mthetheleli ukhozi FM luhamba phambili voicemail onamandla isikebhe esimasondosondo esigasela amasela sondini ayishiye inkomo zelele usembatha sikhumba besimaqeda afane namakhosi asendulo abufana nozwide kalanga afana nodinga afana noyibhebhu amaphithu afana nompunjana bafana noshaka senza ngakhona umhlodla amaxole ixhobo kome zafohla icalula bathi ziyajabula kanti ibona usizi isikhonyane sishaye sabhuqa ngoba sibhale ngehlahla emahlungweni usika sithokovala le ndoda jabula jabulile onontobeko bahleli nothobeka abalindile idiwe wesizi isikhova basikhomba iy'nkophe ngoba simayikayika nangamehlo abomvu basivimbe ngapha sabuya ngapha bathi basivimba ngapha sabuya ngapha bathi basivimba ngapha saye sabuya ngapha bathi basivimba ngapha sabuya ngapha umqhafazo wensizwa ngobe yishini udlalisa ingoma unyakaza langehla nangezansi awudlala wemadlala ngoba uyadlala wadlala umasheshisa ukhowa sovamile itsheba bathe ilele kanti sivuke ejintitha awudlala wemadlala ngoba uyadlala wavele wadlala umakhotha umfana kabhula gogo yadlala intondolo kababa kwabheka amakhosana wadlala usikhakalana umfo wamkhwenazi wadlala ukeze khashilo kwelakithi wadlala ezikanongoma wadlala uhlaka umfokashezi kuma-sds yadlala i-black card yegcokama athi dlala wemadlala ngoba uyadlala wavele wadlala ubhuni yadlala ihelicopter wadlala ujabuza amazolo umfokamgozi wadlala umfokandlovu wasidulu wadlala umadlala ngoba uyadlala wadlala ubhuluku siqaphana lwadlala ulacidi isinqa sebhodlela dlala wemadlala ngoba uyadlala wadlala umxala mkhunu wadlala ubudlubuzu umfokamagwaza dlala wemadlala wadlala umasaladi umfokamkhulu honko shini wadlala umfogogo awudlala wemadlala ngoba uyadlala vele wadlala umadlala ngoba kudlala umafuthi itanyaza umfokadladla wadlala ibe nokudimeshi ikwantamu lasemshukansizwa phansi enquthu waye wadlala umasobesha into esinda amadlebe uyibuka wadlala iphathente umfokasidudla sepehli wadlala umthiyi umfokaking king ozimedlela insizwa yangishaya ngisemncane ngeke isangilokotha waye wadlala usingi lomnyama usenza umfokamsomi bawuyakinyela wemadinga ukinyelela kwabhalwa ngehlahla ngaphesheya umhlanganyela uphuluka bemqaqile bantu baningi basindwendwe babheke komanqele emdletsheni umncane utshepu umasheshisa umfokwasevamile amanqabeze ezinqe ntombi esizela kude phela inzima engahanjwa ngamabhaka ebhaka umfokanzama uyihlahlabule kwakhanyela nosenkungwini imvikamvikane abayifikise noma isisinele sikila mkhuba ugqumisa lukazendlini nje kanti ugila imkhuba hey bayikhuluma abantu lendaba bathi angithini i-tuck shop ishiyayo lokwaje xa kuphoshozwa iifofo ley'ntsipho zamasici lapho la ngikuthanda khona usudimela zindaba zabafazi landa nganansi kayifisi indaba lapho ekhona awuyadi yakuthi yasemdletsheni ilibambe ngamakhwani ibhondwe salikhwehlelela khwehlelela shaya ihuku ikhwehlelela ibuyisa ngamakhala usikilide usuka tendeni uhlala etendeni jula mgodi kawunaki ukuphi unakwentibane dlamandle ntibane up bane up up bane up hey ja laka laka sibongi awumthandeni kwethu awushe khawuyasibala mthandeni kwethu sibumntu asacaza benje iy'nkomo zemadubaca sengathi ngamabele salukazi sayidedela isikhova ngoba sidedela isidudla sengoma wadlala umadlala wadlala umakhotha agwinya umfana kabhula gogo yadlala intondolo kababa ngefuna emalobolweni mayogcina efikile wadlala umafuthi umntasa umfokadladla wadlala umjiqizi nongoma wadlala ukwazi madela wadlala ulacidi usinqe sebhodlela ivela mavimbele yadlala imamnyama wadlala umuntu omnyama wadlala usikhakalana umfokamkhwanazi wadlala utikilane umfokamsuku phasini yadlala igunu yadlala ihelikopta umfana kamlambo kwahlabisa gogo shilisi te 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 wadlala ukhashiba ukende kwelakithi wadlala umthimfo kaking king ozimedlela insizwa yangishaya ngisemncane ngeke isangilokotha ma wadlala ubonzile udabhuza amazolo umfokamkhozi wadlala isenzo sonyaka ukufuna ulwimi okamsolo yadlala ibe nokudimesha ikwantamu lasemshukatsizi yadlala ibhizinisi kwaxebhukuku yadlala ikhadi yegqokama umfokankambulu wadlala umasaladi umfokamchunu dlala wemadlala ngoba uyadlala dlala wethu wadlala. Thokozani Nine Fingers welaseshowe. Dlala wemadlala ngoba uyadlala. Wadlala umdlalo okamkhulu. Ayihlaba ngiphakathi kwemfesiswane okwamadevasi inkomishi. Phakathi kwamaphumulo untutshana bayihlinze bayikhipha itsonyama ntombi endala wagwinya wabhodla amagama nenhlabathi. Zinkathi inyanga oyinqumile sazene zazala zaba ishumi leminyaka. Eyihlaba ngisenkosini uMathaba italashishe ebuyatalashishe umhlinzi wesikhabhu seminista angabe indaba zalutho. Ukusha kwamakhombo okokoselwe ngabafazi badayidisa ukuthi inkunzi kaNondinda enganivele yayizelifa. Ayihlaba ngisenkosini umdletshe bathi indaba eyichofula ngoba bayichofule eGuma ntonga ziyaduma. Abayichofule eRandburg bayichofule eSoweto kwangabe indaba zalutho. Eyihlaba ngwela kithi kwaMpunyoni kwaMkhwanazi. Kwele nkosi uMkhwanazi kodwa balipheke balephula ngembiza kaCele. Alikhoni kalivutha lifuze umayanda umpingo wevuka oluntulo lemgeza ngopheqa phezulu kwamsane. Sibone ngophiko lamaphoyisa esemtake ngapha nangapha uphuka amahobane uqhebeka amakhevula. Abawucuphela umgoqo thethu uyafika bawugeja. Ashilila ngeke isikhondlakhondla se-albhamu sikaDuzi ngofuza amakhotha angqoka agunya uBig Zulu. Ezwa kuthiwa nangu uBig Zulu. Wathi uBig Zulu, nangu uBig Zulu. Nangu uBig Zulu. Ngathi ngiyambamba ngemiyekana yakhe emithathu. Wavele wasithela nobuswana obukhulu sengathi umnyaka kaMntebhosha. Aphuma kanjalo ngomasimba ingane kayibhoshe yadaca. Awuzwe nje. Daca, daca, daca. Ngiyadacaza mfuzi idlambulo. Wadla amasobeshi ngobonala nomuntu esilile. Iyabiza imkenge akudala uhamba ngenyawo unyaka wonke. Iyabiza imkenge akudala uhamba ngenyawo unyaka wonke nje. Iyabiza imkenge akudala uhamba ngenyawo unyaka wonke. Iyabiza imkenge akudala uhamba ngenyawo unyaka wonke. Nami ngineyami imkenge dala sixova udaka ngale ngemuva. Nami ngineyami imkenge dala sixova udaka ngale ngemuva. Nami ngineyami imkenge dala sixova udaka behind the scene. Iyabiza imkenge amansense. Ngikho wophethe isibhamu akangishaye, wophethe isibhamu akangishaye phela, wophethe induku akangishaye, wophethe induku akangishaye, wophethe umshini akangishaye, wophethe umshini akangishaye. Iyabiza imkenge amansense akudala uhamba ngenyawo unyaka wonke nje. Swilinda, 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 swilinda ingoma sikhwama yokushiya. Awume kancane, awume kancane, mana kancane ngithi wo. Uwitshe wemntu wakhe ngaphansi kwawo kusuka isibhicongo kuloo ndawo. Uhleko labangani babonke laba ngihlale ngihamba nabo. Ngoba babuzana bodwa bethi siphi isiminofu bese bephela yihlaya. Kuyangidida-ke lokho ngisuke sengihlekayo. Ngithi ngutshela benjinga mina isiminofu abantu ngaphuza babona sebedidiza namehlo asebovu. Isithatha senhlanga singajalanga sayimilela. Ngoba kube sinomnikazi ngabe kade sasha. Kumanje sibadaka ubusika nehlobo. Kusho ukuthi sisemthethweni. Kusho ukuthi silika. Phansi kwentaba enkulu emadundini. Angiqhamuka khona mbhemu. Kahleka njengebho. Uyizwile, uyizwile, uyizwile. Yazisisa, yazisisa. Losiqhambuka njalo nini. Yi-25 ingolwesihlanu bafana bakithi nakule game. Senajwayela ukubaleka nemali yotshwala mani, khemani. Athi libophe ikhanda simhlophe isimehlane naseyibani zabanumzane vele buza ngamasoso. Nangakini inkosi yogolobho leyo. Ubani lophikayo? Insinda beyithwala labo khulu. Angazi ngoba ngimncanyenyana nasemzimbeni kanti kwabuye kwenzakalani. Ekhoneni, ekhoneni. Ubani odlulayo? Umzulu wamzumbe loka. Imbethe amandla isimangaliso kulabo abaphila ngosathane. Bathi zimbili ziziba iyodwa inkanyamba yiqile elikhotha emhlane ngobukhulu bayo. Yilo mkhopho Stafford, yilo mkhopho onekhanda. Abathe bawuvimba ngapha waphuma ngapha. Bathi bawuvimba ngapha waphuma ngapha. Bathe bejika bawuthuma bathe uyothakatha. Wabika indlala. Bawuphakela wadla wasutha amaqadwa babuka emehlweni wanikina ikhanda wathi angisayidalo-ke mina lapho sengisuthi phinde. Hayi khulukuthi hambi yolwandle, hambi yolwandle, hamba moya omubi. Sazokhuluma mfana ukuthi 1 noma 11. Hayi bafana bakithi angikhulumi kakhulu mina sengimile khona la. Ake ngithi nje we JJ bebembe ngamahlalelo. Ngebuza manqekuza phansi emsika 60% mfoka Zuma lo. Sepha amasafana lasefulwa. Mfoka Ndlovu, hawu liyathinta madoda ikhethe lapha liyamponyozisa. Bathi libomvu ibhulu libomvu ikhaladi. Usibindolo, umfoka Hlongwane, eBergville. Hayi man, mfana, ngithi mandla lapho kuwe mfana. John Colt Stevens, asambe wendoda. Sekuphelile. Ebese kuba uBaby Face, indoda edlala ama-drums. Hawu khabazela ndoda. Isiyonke bana kusasala we maqola. Akya, wethu na. Uphethe isibhamu kangishaye, uphethe isibhamu kangishaye, uphethe induka kangishaye, uphethe induka kangishaye.